Let's get indaba ze-1KZN TV fundelo samkeliswa kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele hamba phambili usuku namhlanje. Bavelile-ke lokubulawa kwekhansela eMandeni izodinga inkece eshisiwe kaMengameli kanti kubanjwe-ke inqwaba kaGwayi womgunyathi. Inkantolo kaMantshi yaseNyoni lihlehlisele kumhla ziyi-11 kuNhlolanja icala elibhekene nabasolwa ngokubulala kwekhansela Ward 18 kumasipala eMandeni usenza kwenzeke eMabhida. Labasolwa ababili uSandile Khuzwayo kanye noThabiso Gumbi babhekene-ke namacala amathathu elokubulala, ukuzama ukubulala kanye nokutholakala nezibhamu ezingekho emthethweni. Laba solwa bevele ukuqala enkantolo babhekene namacala amathathu lokubulala ukuzama ukubulala kanye nokuthola nesibhamu esingekho emthethweni. Icala labo lihlehliselwe kwisonto elizayo uzofaka isicelo sebheyili. Basolwa ngokudubula bebulala ikhansela Ward 18 eMandeni usenza kwenzeke eMabhida esekhaya kubo. NgoLwesibili kulesi sigameko kwadubula nodadewabo wazama ukungenelela olwela impilo yakhe esibhedlela. Baboshwe ngamaphoyisa emva kosuku kwenzeke lesi sigameko. Umndeni uthi isemningi imibuzo onayo ngokubulawa kwelungu labo ngesihluku. Noma ke sebeboshiwe subonge umsebenzi owenziwa amaphoyisa osheshayo. Kodwa sisenemibuzo nje siyibuza esingafisa impendulo ukuthi bekwenze njani. Mhlambe isiphi lesizathu bekade sikhona besingeke sikwazi ukuxoxa nokuthi kusuka we are hoping kodwa ukuthi umthetho uzokwazi ukuvukuza uzofike lapho ekuthenini bekwenzakaleni kusukaphi kuze kufike ekuthenini kufanele uzophefumulo wakhe. Yini mhlambe le esolveka ngomphefumulo wakhe. Uma ukuthi isolvekile so we don't know. Uthi ukhathazekile ngezinga eliphezulu lobugebengu ngesonto-mbili njengoba ku-Ward 15 kusanda kwenzeka isigameko sokudutshulwa kubulala abantu abane okubalwa kuboke namaphoyisa amabili endaweni yokucima ukoma kule ndawo. Khona sizule sesila like even izolo sisewenza ama-PM sifike sathola ukuthi kunabantu aba 4 or 5 abalimale khona la eSonto-mbili. So okukutshenayo ukuthi i-crime iphezulu endaweni yala eSonto-mbili. Kuyasithinta kakhulu enhlizweni kodwa singeke size senza lutho ngoba sekufana namanzi achithekile sokungeke usawabutha. Bese sisalele kona nje ukuthi sibheke ukubeka kahle umzimba wakhe sibone impilo futhi ukuthi iqhubeke iya kanjani phambili. uMabhida ube umholi olwa nobugebengu emphakathini. Usoconga nje ubehlela kumhlangano nomphakathi ukulwa nobugebengu emphakathini. Umndeni uthi lokho bengaba ke nomthelela ukuthi ke ebenyama nambana kwigilamkhuba. Into general le ukuthi vele uma ngabe uzolwisana nobugebengu lokho egebengwini ukwenza ube umuntu onyamambi vele. So uma ngabe ulwisana noma ubani mawusuke ulwisana negebengu usuke vele uthathe isibindi wayithatha ukuyinikela nangempilo yakho ukuthi kungenzeka noma yini. So nalokho kungenzeka. Umndeni uthi ufisa ke ukubona kabasolwa bebolele ejele. Thina esingafisa nje ukubona umthetho uthatha indawo yawo. Iloko nje singafisa futhi naloko sesikubukela abanye abantu nemndeni thina vele sesilimele ngeke asavuka. Kodwa umthetho uma ngabe uthathe kahle indawo yawo baningi abantu abazokwazi ukuseveka imphefumulo yabo. Kodwa uma ngabe ke kwenzeka amaphutha okusho ukuthi khona abanye abantu abasazoluza imphefumulo yabo. So iloko nje kodwa ngasesayidini lethu sesilimele futhi siyakumukela ukuthi umphefumulo wakhe usumele nabanye ngoba ngomphefumulo wakhe bakwazile ukuthi babanjwe. So ke kodwa umthetho ufanele udlala indima yawo ukuze neminye imphefumulo izokwazi ukuphepha. Izindaba ze-1KZN TV kube uNkosenhle Mthembu eNyoni. Inkulumo kaMengameli wakuleli bibhekise isizweni izolo kusihlwa kayigxilanga ke esitweni okuzoba nzima ukuba kuhulumeni asifezekise lokhu kudalulwe isasezomnotho esizimele usolwazi bonke Dumisa nalapha evezwe khona ukuthi okubekwa uMengameli kusazodinga ukuba kusetshenziswe imali eshisiwe ukuba kufezekiswe kwazise ke vele kayikho. Luningi ucwaningo olwenziwe ngaphambi kokwethulwa kwenkulumo kaMengameli wakuleli abeyibhekise ezweni izolo ngokusho kukaSolwazi uDumisa. uMengameli ukwazile ukugwema ukwenza izithembiso okungaba umqansa ukuzifezekisa. Yeminye iminyaka ukutholese khona iminyaka lana wake wakhuluma indaba yokuthi ungenziwa ungatholakala ngakho amathuba emisebenzi angaphezulu kwa-10 million into enjalo nje. Futhi nje sonke sasazi kahle nje ukuthi le nto le ngeke yenzeke. Izolo uyibambile azange nje akasho ukuthi amathuba emisebenzi azokwenziwa mangakanani.
ngoba isathu salokho abanye bethu kade beyiphuza leyo nto leyo. Inani labantu abangasebenzi eNingizimu Afrika hayi akuyi ngoba uhulumeni engathandi ukuthi abantu basebenze, kodwa nje wasengishilo ukuthi sibiza lento ngokuthi is a structural problem. Sikhipha kakhulu sikhiqiza abantu abanezifo ezibalulekile namagama aphezulu kodwa ezingadingwa ilapha ngaphandle. I mean khona manje kukhuluma ngama-robotics nezinto ey'njalo. Sekungumlando ukuthi osukwini lwayizolo umengameli uCyril Ramaphosa utshele isizwe ukuthi-ke bakhathazekile ngodaba lwesinqumo sase-US sokumisa uxhaso lwezempilo elakuleli ebelihlomula kulo okufaka-ke imishanguzo HIV kanye-ke ne-TB. Uphinde wakhala ngesimo somasipala wathi bazoqhamuka nohlelo lokuba-ke basebenze ngendlela kanye-ke nangesimo somnotho wakuleli nokunye okuningi. Mina ngisaphisa manje ukuthi umnotho eNingizimu Afrika kulo nyaka uzonyuka ngaphezulu ka-1%. Kodwa yena usho ngokuyithemba futhi nabaningi sebeyaqala kumvumela ukuthi yebo umnotho ungakwazi ukuthi unyuke ngaphezulu kuka-1% kulo nyaka. Uma kwenzeka lokho sizobona ukungena imali ethe ukuthi bhaqakuze nalapho kunezinkinga zokuthi uhulumeni uzoyithatha kuphi imali ngoba kuyiqiniso ukuthi uhulumeni imali akanayo. uSolwazi uthi-ke akangabazi ukuthi ukuba uhulumeni ubambiswano namaqembu aphikisayo kodale ukuthi-ke angayigxeki le nkulumo khona manjalo amaqembu aphawuleka nje. Akakhuluma lutho ngokuthi umhlaba kuzokwenziwa kanjani uqinisekisa ukuthi kakhulukazi abantu abamnyama abangena umhlaba uyabuya kubona futhi bekwazi ukusebenzisa ukuthuthuka kwezomnotho. Umongameli uhlulekile ukusitshela ukuthi ubugebengu ne-corruption kuyoqedwa kanjani. The Democratic Alliance in KwaZulu-Natal welcomed parts of the President's State of the Nation address, particularly when it comes to the increase in expenditure in capital projects and the job creation that will go around the almost 1 trillion rand that has been allocated to various constructions. The concern there, of course, is whether state-owned entities are going to get further support in being bailed out. That is a concern. Ey'ndabeni ze-1 KZN TV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Kulindele ukuthi kilifihlwe ngomgqibelo ilungu leqembu likaMaskandi ozungwezayo uThandanani Chilis Mkhabela lo mculi ke wadlula emhlabeni emva kokudutshulwa eGermiston eGoli ngempela sonto edlule. Lo mculi kuzofihlelwa ekhaya lapha adabuka khona emgqunyeni eBabanango. Iqembu likaMaskandi ozungezwayo lasungulwa ngonyaka 2017 kanti selikhiphe inqwaba yama-albamu ukujabulisa abalandeli balo. Leli qembu ligubezelwe yifa elimnyama ngokudlula emhlabeni elinye lamalunga alo uThandanani nobaziwa ngoChilis Mkhabela odabuka endaweni yaseBabanango esifundazweni iKwaZulu-Natal. Lensizwa ichazwe njengomuntu obelungile futhi enothando. uChilis Thandanani Mkhabela udlule emhlabeni ngomhla ka-31 January 2025 ebusuku nje bebuya emsebenzini. Utheme ebuya emsebenzini ebusuku wabeka isikhwama endlini wabe sethi endlini uyabuya usathenga i-airtime la ngaphandle ngoba ngaphandle kwala ihlala khona kune-container edayisayo uzokuthenga khona i-airtime. Ilapho kathe uyaphuma khona uyothenga i-airtime wathola-ke la isigebengu-ke ezihlasela impilo yakhe-ke lapho ngaphandle kwesango. Kube sekwenzeka kumonakalo la kuqhamuke khona-ke inhlamvu ebezingabaleki ezibhekiswe kuyena uChilis wathulela khona lapha esigamekweni endaweni yesigameko. Lokhu kube kuhlungu kakhulu-ke ngoba ozungezwa abafana abalunge kakhulu abathandwa kakhulu. uChilis kuyena uzalelwe eBabanango emgqunyeni. Leli qembu elibonakala likhula ngokudlondlobala belizakele udumo kubantu abaningi ngokuthi liphinde libuyisele emphakathini ngokusiza intsha esasesikoleni ngokuthi ithenge imifaniswano yesikole. Lo osebenze naleli qembu uAlex Mamela unxuse kakhulu umphakathi uba uqhubeka nokuleseka ngaso sonke isikhathi leli qembu. Kuhlungu kakhulu kwenzeke kuzungezwayo. Siyacela nje ukuthi umndeni uqine ududuzeke
ngoba ozungezwayo abafana laba abanothando kakhulu ngoba mabethe bathola ukubhukhwa babhukheka ozungezwayo la bebhukhwe khona imali abayitholayo bayishare enye imali yabo nomphakathi bayakwazi ukuthi bathenga ama food parcels bahambisele emndenini ehlwempu engena eswele baphinde baqhubha ibrand yabo ngokuthi benze umfaniswano wabo banama tracksuit abawadayisela abantu namakepisi nezikhwama obhakha abadayisela nengane zesikole ukwenzela ukuthi isikhwama sabo seqembu singahlali sithi empty singenalutho so nje umehluko bayawenza kakhulu bayathandwa kakhulu nami nje ngiphatheka kakhulu kakhulu ngokudlula kwakhe uChilizi kodwa ngiyabathembisa abantu ukuthi iqembu lizoqhubeka ngoba kukhona ulangalethe sele nje sizomeseka nani Mzansi ngiyazi ukuthi nizomeseka nikhona ngokuthi niqhubekele umculo wabo indima kaMaskandi ibonakala lokhu iqhubeke njalo nokulahlekelwa amaciko nokushiya okukhulu ukudumala kubantu abakule ndima kanjalo nakubalandeli izindabeni ze1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay Asithishelele ezitolo sibuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli kwebukele zona indaba ze1 KZN TV nazi ke kuyihlokano kuyizona ehamba phambili usuku namhlanje. Bavelile ke lokubulawa kwekhansela eMandeni izodinga inkece eshisiwe kaMengameli kanti kubanjwe ke inqwaba kaGwayi womgunyathi. Umasipala iDokotela Nkosazana Dlamini Zuma enhla nesifundazwe KwaZulu-Natal usengathe kumcimbi wezindondo lapho bexomelise khona abafundi abenze kahle kwimphumela yabo kaMatriculatsheni yangonyaka wedlule u2024. Isekela lemeya kulomasipala uKholeka Hadebe uthi kuyisabelo sabo semali yaminyaka yonke bayaqikelela ukuthi kezemfundo abashiya ngaphandle njengoba sebe nabaxhasi abahlukene bafake isandla kulolu hlelo. Umasipala iDr Nkosazana Dlamini Zuma ungabanye ke bomasipala izikole ezingaphansi kwazo ezibe nomthelelo omuhle ekonyoseni imphumela yokuphasa kukaMatriculatsheni esifundazweni. Lesi sifundazwe ke sitshengise ukundlondlobala okukhulu njengoba ke senyuke ngamaphesenti 3 nangaphezulu uma kuqhathaniswa neminye iminyaka. Isekela lemeya kumasipala NTZ uKholeka Hadebe uthi ke bayaqikelela ukuthi ke kuyisabelo mali sabo nezemfundo ke bayasifaka njengoba ke uhlelo lokuklomelisa abafundi lubonakala ke luthela izithelo ezinhle unyaka nonyaka. Sisebenzisana kakhulu na umnyango wezemfundo sisumasipala asina into ethi hayi thina sisintuthuko ebantwini kuphela but from ibudget esinayo le encane sitholayo siyaye sithi part of yona sizohlephula sibeke sihambe solekelela abantwana benze kahle ne stakeholders khona eziningi ezisilekelelayo ngoba isandla sethu sifinyeziwe somasipala kwagcina ngeno MTN ukuxhasa le program basinikeza ama laptop ama cellphone lately kungene noSaphi nayo uyalekelela uyayibona ukuthi isisezingeni eliphezulu kakhulu futhi ke kusijabulisile sethuzi nokuza upresident Izolo athi mayekhuluma ukuthi eSouth Africa history has been made. This has never happened. Okusijabulise kakhulu ke thina sizwile nokuthi izingane zamantombazane kuma challenges ezibhekana nawo mazise esikoleni kodwa izona ezenze kahle kakhulu kulonyaka. Lo mcimbi ke awugcini ngokukomelisa abafundi kuphela kodwa nothisha nabo batusiwe ngumsebenzi wabo wenzayo ukufundisa abantwana. Labantu icontribution yabe bantwaneni bethu base NTZ inkulu kakhulu. Sabe sisithatha isinqumo sithi uku-appreciate umsebenzi othisha bawenzayo nabo asibanikeze ama-awards emsebenzini wabo ngithi ahlukene ngokwama categories. There are best schools, best maths teacher. Sabona nje ukuthi ngeke masibashiya ngaphandle kuzoba ngathi thina as-appreciate njengomasipala sathi hayi asibafake phakathi ukubonga nje nabo umsebenzi abawenzayo ekuthuthukeni izingane zethu. Abafundi abenze kahle badluliseke izeluleko kwabanye beza ngemumva ukuba nabo benze kanjani ukuze ke bephumelele kahle uMatriculatsheni wabo. Into engisizile ukuthi ngikwazi ukuthi ngize ngithole lama results lawa ukuthi ufunde yabo ube phambili kunothisha
indlela esiza ukuthi ube phambili nothisha because I believe ukuthi umuntu uyena i-best teacher yakhe. So if uthi uyazifundela uphambili nothisha kulula since uyakwazi uzichazela. Then if uma esefika uthisha umsebenzi wakhe usubalula. Indlela ebengifunda ngayo ukuthi bengibuye esikoleni ngizohlala kancane ngilale ngabo 6 mhlambe bese mangivuka ngivuke ngabo 10 ngize ngilale late ke sengizwa ukuthi sengi right sengifundile. Wethuleke ngokusemthethweni umqhudelwano wePrince Mangosuthu Buthelezi Ultramarathon ohlelwa uMasipala wesifunda uMzinyathi. Lo mqhudelwano uzobeke usingatho kwesikhombisa kulonyaka kanti kulindelwe ukuthi kube ngomhla zingama-27 kuApril. Lo mqhudelwano wethuleke eThekwini. Wethulwe ngokusemthethweni kwelinye lamahhotela agudle ulwandle eThekwini. Umjaho ugijima obizwa ngePrince Mangosuthu Buthelezi Ultramarathon nohlelo uMasipala wesifunda uMzinyathi. Lo mjaho oqanjwe ngengqalabutho kwezepolitiki umntwana uMangosuthu Buthelezi ubonakala uba nesasasa elikhulu. Indodana yalomholi inkosi uZozifa Buthelezi uthi bakujabulele ukuqhakanjiswa komlando kaShenge ukuze uhlale ukhona ngenxa yamagalelo akhe nomehluko awuletha ezipilweni zabantu. Kujule kakhulu kithi ukuthi sibone ngoba ngaphandle kwezinto eziningi ezinye kwenza aphile phakathi kwethu siwumndeni. And then of course nabantu ke abathintile impilo zabo ngoba wayesho njalo sonke isikhathi umntwana sikhumbuza ukuthi mawukhuluma ngami ngelegacy yami ukhuluma ngomehluko engwenza impilweni zabantu. Kodwa thina njengomndeni siyathokoza kakhulu ukuthi lokho ayekwenza abantu babona ukuthi kwakwenza umehluko empilweni zabo nokuthi aqhubeke lokho ephilile phakathi kwethu ngoba bathi kufanele ukuthi sonke hayi abaholi abakhulu njengaye ilegacy yakho iphile emva kokuba wena ungasekho emhlabeni. Imeya lomasipala uPetros Ngubane ethi lo mjaho ozobusingatho kwesikhombisa kulonyaka ukhombisa isasasa kanti uzophinda usetshenziswa abagijimi ukuzibekisela indawo kumjaho omkhulukazi kuleli owaziwa ngeComrades Marathon. Ngibona isasasa lokuthi le marathon iyakhuphuka kakhulu kanti kungithokozile ukuthi sithole usuku olukhethiwe laba abaphethe ezemjaho baseNingizimu Afrika bakwaZulu Natal bevumelana ukuthi imarathon yethu ingeyokugcina kuwo wonke azobehlelela ungenela iCongress Marathon noma sebizwa ngeHollywood le phakathi kweTheku noMgundlovu. Thina ke njengoba simhla ka27 April bonke abahlulekile ukungenelela la amanye ama-marathon noma bekade bengenile bahluleka kodwa bazothola ithuba lokuba bangene lapha kuthina ekugcineni. Lo mjaho uhehe inqwabe abagijimi njengoba kusuke kunemkomelo emihle esuke ibekiwe. Umqondisi walomjaho uCeli Makhoba uthi basebenza ngokuzikhandla nekomiti lakhe uqinisekisa ukuthi ezokuphepha zisezingeni kubagijimi. Inekomiti engilibiza ngeROC Race Organizing Committee engihlela nalo abaningi balo ungabasebenzi bawo masipala laba esesibaqeqeshileke nokho. Uyubone ukuthi ngosuku le race angisagqoki i-tracksuit ngoba ngizogijima sengiyagqokela nje isuit yami ngoba sengiyabheka ukuthi kusebenza kanjani kusukela kukhona ke kuhleleni kumzila uqobo lwawo ukuhleleka kwama-kilometers ukuhleleka kwama-refreshment station amatafula abagijima basuke bezothola khona amanzi ukuze bangawi kufika kuma-marshals i-safety laba basuke bezokwazi ukukhombisa abagijimi indlela ukuthi basahamba ngawo umzila nokuthi bangabhuqa impahla zabo noma nezicathulo zabo endleleni konke lokho we have beefed up. Lo mjaho uthinta bonke umasipala bangaphansi kowesifunda uMzinyathi okuwumasipala wasendumeni owasemvoti owasemsinga kanjalo nowasenquthu. Usuku lwalomjaho lubekiwe kube kumhla zingama-27 kuApril. Ezindabeni z1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eThekwini. Asiphinde futhi sithishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukeli usabukele zona indaba ze1 KZN TV sikukhumbuze ke bekuyizona behamba phambili usukwini namhlanje. Bavelile ke lokubulawa kwekhansela eMandeni izodinga inkece eshisiwe kaMengameli kanti kubanjwe ke inqwaba kaGwayi woMgunyathi. Ake sibheke ngosini yezomnotho.
Irandi lakuleli ke lu 14.42 cent maqhathiswa nedola lasemelika lobu 22.93 cent maqhathiswa upond waseBritain libo 19.14 cent maqhathiswa neeuro igolide lona $2,865.68 cent iounce wolangahluzo wona $74.29 cents umphongolo. Ake sibheke ke ngosini yezemidlalo. Wonke kamehla azobe kuthe nje kumdlalo wakusasa weBetway Premiership ozobuphakathi kwezikaMagebhula Orlando Pirates nebafana beStyle Mamelodi Sundowns. Omabili ke lamaqembu kumanje ahamba phambili embangweni wokunqoba isicoco seLeague azotholana phezulu kwenkundleni lokuTasfeld egoli ngokugamanxa kwehora lesithathu ntambama. Umdlalo wokugcina kulamaqembu amabili waphela ke zibambene ngegoli elilodwa ngapha nangapha ngenyanga kaNhlolanja nyakenye, kanti ngaphambi kwalokho iSundowns yanqobeke yonke imidlalo eyisikhombisa yeLeague nezimnyama ilandelana, kanti iPirates yona yagcina ukunqoba iDowns ngomasingana ka2020 kwesikaMaminzeli isigodi Orlando Stadium ngegoli elavalelwa phakathi ke nguGabadini Mhango. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukelekeza yaguqupa esiphathelwe zona usuku namhlanje mina nawe sophinde sihlangane kusasa futhi ngasisikhathi esifanayo impela sonke emnandi. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.